Ngokhulu nje ukuyithoba, ngokhulu ukuzehlisa, angikubelele ngiwamukele kuyi-channel. Kama-ke uPastor WeNingi, sibeke la ngokudiliva nje udaba lwamaphupho. Sibheka la iphupho likazi nobuhle empeleni lekabuhle Nkosi. Uthi-ke siyabonga kakhulu Pastor. Kusho ukuthini ukuphupha ubhema ugwayi? Ntokazi thanda ukubhema. Pass up Friday smoke. Okay, asenze kanje. Uma uphupha ubhema ugwayi, into yokuqala funa siveze uPaul ngabe esexwayiso mhlawumbe sengozi ezayo, uPaul ngabe esexwayiso senkinga obhekene nayo, noma uphawu lwenkathazo ezikwehlula empilweni. Kodwa kasibeke kanje, uma kungenzeka-ke uphuphe ubhema imboza, iboxer, uPaul lolu ngasho ukuthi kumele uqaphele, kungenzeka mhlawumbe uzosifaka enhluphekweni wena okuzoba nzima ukuphuma kuyona. Okwesithathu, uma uphupha ubhema-ke isigazu, cigar, lolu phawu luhle luvame ukuchaza ukuthi-ke lindela impilo emnandi nephucuzekile futhi enenjabulo, nokuthi mhlawumbe ungase uthole imali kuloko okwenzayo, usimame uphinde uphumelele empilweni. Okwesine-ke, uma usuphupha mhlawumbe ubhema insangu, umthunzi wey'nkukhu, lolu phawu-ke olungeluhle ngoba nalo lungabika inhlupheko ezofika ngenxa yokuthanda mhlawumbe izinto nokuvumela mhlawumbe imibono yabanye abantu. Okwesihlanu esingakubala, asesithi-ke naku uphupha ubhema usikilidi-ke, nalolu phawu lubi ngoba lungayichaza inhlupheko engatheni ezokuhlasela, kepha mhlawumbe ongeke kwaba kubi kangako. Kepha kuma usuphupha nje ubhema nje ugwayi, uphawu bese lichaze futhi ukuthi kungenzeka wena umuntu ongenwe yikhehla noma wangenwa amakhehla abekhonze ukubhema ugwayi esikhathini sendlule. Ikakhulukazi-ke lokhu kungavela kakhulu uma ukuthi uyibona ubhema la ngepipi, pipe. Kanti azivale ngokubhema isinefu-ke ngoba omunye-ke uzobe sebuza nje ukubhema isinefu-ke. Uma kungenzeka uphupha ubhema isinefu, esikhathini esiningi uPaul vame-ke la ukukhomba ukuthi wena ungenwe abantu abadala, noma umuntu onedlozi, umuntu oney'dalwa ey'thile ey'funa ukusebenza ngaye, yabona, noma unemimoya ethile ethotshwa ilokuthi ubheme lesi sinefu bese iyathobeka, yabona. Kodwa-ke asibambe lapho. Siyabonga. Ungakhohlwa ukusubscribe kwi-channel bese kulike le video, ucheck amanye amavideo esiwenzile previously namanye sizokwenza futhi in the near future. Ungakhohlwa-ke upressa laphana i-notification bell wenzela ukuthi-ke masafake ivideo uthole ama-update, ube wokuqala ukwazi ukuthi sesinevideo esifakile. Siyabonga. May God bless you.